Ifanele lo Mnguni. Bengithi uyijova kancane. Kumede. Kunjani baba? Aphileka kaMnguni. Ngizwa la inkulumo eqhamukayo kuthiwa unesigubhu osidayisa 12 million. Esokugcina noma esokuqala? Mana awutshele mina Mnguni awumeke. Lesi sigubhu sakho siphalaza imali noma uma kufika iowner la sidonsa ebhizinisini lama taxi noma umuntu onamabhizinisi senzana ungichazela ngalesi sigubhu sakho. Manake umuntu mase efikile kuwena no 12 million uqala emalini enganani ukwathola amathenda? Oh shothi amathenda owathola aqala ko 20 million up ko 50 kuyaphezulu. Manake Gumede yabona inkulumo yakho ngiyayizwa kodwa ngithe mase ngithi ngiyayizwa kahle ngiyalandelela ngathi ususangena ngizwa baba. Ubhema kakhulu insangu baba. Insangu yakudakwa baba. Awutshele mina lesi sigubhu sakho senza 12 million usihlanganisa ngemali enganani yini enza ukuthi usidayise 12 million? $100,000 mawuhlanganisela umuntu uzomnikeza lesigubhu. Manake manje yazenza kanjani ke mina? Ngithi mina kuwena kulo 100,000 uhlanganisa ngayo le mix. Angeni lento ukhuluma ngento eguaranteed. Enza kanjena ke Gumede. Uzothatha lo 100,000 okhuluma ngawo uhambe uyolanda le mix. Bese uyababiza abantu ubatshela ukuthi unesigubhu sa 12 million. Ungabaniki ngo100,000. Ungabaniki ngo 12 million, banike ngo 1.2. Uyawazi lo 1.2 engikhuluma ngawo? 1,200 angikhulumi ngo 1.2 million, 1,200. Ngoba phela lalela phela. Angeni mawuthi wena uzomnika umuntu lento, momnika umuntu lento uzolithola ithenda, mase lithola ithenda la 20 million, uzobuya ezokunika u12 million. Lo 100,000 osebenzise ngawo umuthi. Uzombiza umuntu oqala umnikeze ngo 1,200. Mase umnikile ngo 1.2, ahambe olufuna ithenda akuthola, abuya ezokunika u12 million. Kulo 12 million uthatha u10 million ubuyisela eceleni, u2 million uyo order ngayo imithi yokusebenza abantu abawu20, usuyababiza abantu abawu20, uyabanika ngo 1,200. Hayi lento ngitshela wona ukuthi udayisa 12 million bazothatha 12 million abantu belambile. Banazi certificate zamathenda abafundile ba right ngiyakuzwa lokho imali kodwa abanayo abantu balambile. Banike ngo 1.2 uya ukusangana umsangano lo onguzwayo 12 million $1. 1,200 umuntu uyobuya ukhokhela u12 million uya ukubhema insango. Bengithi angidilise lokho Gumede ngoba ngiyabona ukuthi uyasebenza ngiyayizwa
inkulumo engizwayo ukuthi isigubhu sakho siyashaya impela saka 12 million kodwa ke lento yakho ngoba uyigarantile banike ngo 1.2 yako kusangana. Hayi angibindwa inkulumo yakho. Ngisema train la manje. Ngenzela ukuthi nje ngikufonele egumede ke sibonisane ukuze ungagcini ususanganela abantu phela kulomsebenzi lo siyasiza sigwilika ngoba nakho abantu sebebuya sebezoshuta imisebenzi yenzekile yayizwa lonto. Imali awuyilindele umuntu mase ebuya sezobonga ethi hayi cha ngicebile. Sidayisa 1.2 ngoba into engizogcina ngiyenza ngizongena lapha esigodlweni sakho necapha ngithathe leli bhuku lakho lesi sigubhu sidayisa 12 million ngisidayisa 600 mina. Vala ngalapho ke gumede ifoni yakho wenze lokho ke mawusukwenzile lokho sobuyelana futhi sizwana hayi ukuthi asizwani kodwa sizoxabana ususangana. Ngazho dakiwe lo yabona kodwa ugumede ngathi uzokwenza ngendlela yakhe. Hayi ngeke ngenze ngendlela yakho ungisebenza ngaphansi kwami ngoba ngimjova ukuthi phansi kwami manje angasangana nesigubhu after 12 million ukuthi isigarantile akenze kanje abanika abantu lento bazobuya bamkhokhela ayikho umuntu ombalekela ugumede maye emnikezile lento yasebenza ngoba angikhulumi ngokuthi umhlango ngiyeza kuthiwa nayo uyadayisa lapha nesisigubhu asikhandile anginandaba uthe uzoya kugumede ofunda esinye anginandaba mayisayilo osifunda noma ngasidayisa 12 million anginandaba kodwa ngoba ugumede ngisebenzisana naye mina ijaji uzotshelwa yimina ukuthi akenzeni angasangani.